Sanibonani guys, igama uNqabileni Bathela Mazibela eKwababa ngomhla ka-17 July. Uzwelakhe uqhubekile-ke nokufonela uMr Matlala iklayenti labo elikhulu leli phela elimane laduba lathi liyahamba-ke manje angelisasebenzisana neMkhize Logistics. Uncinge wancenga kodwa-ke uMr Matlala wathi akayingeni nje manje yokusebenza-ke naye. Awu, emva kokudropha kocingo umane waphelelwa amandla, wabuza umfowabo uNhlanhla ukuthi hawu bhuti, sekukubi ngaleyo ndlela yini? Ngithi vele la enkampanini sisenayo imali kanti futhi sinenqwaba ama-truck. Wathi yabona wena Nhlanhla awuzwa wena futhi awuboni, asinamali thina manje. Kwabe kuqhamuka uma wakhe uMambokazi wathi khuluma ngani manje mfana wami? Wathi hayi bo, nisho ngoba ningaboni nini ukuthi kwenzakalani? Yabona kodwa ukuthi sithi zama lokhu kubhede, uyazi amabhadi emva kwamabhadi emva kwamabhadi. Kukhona ngeke umoya ovunguzayo omubi la. Ngizwa la, wathinta emahlombe yakhe, wathinta emahlombe akhe Uzwelakhe. Wathi yabona nje, kumele ngabe siyabona manje ukuthi khona into engahambi kahle. Kunefu elimnyama elizungezile la. Uma wakhe wakhuza, wathi yeyi, mfana wami ungakhulumi kanjalo. Usukhohliwe yini umshumayeli? Uyasho ukuthi konke kunesikhathi sakho. Thina kumele sibheke phezulu. La usizo lethu oluvela khona. Sizoyithola iy'mpendulo mfana wami, umuthi kusheshe ugive up kangaka. Wathi ngeke ma, ngeke. Ukhona into engahambi kahle ma, ngeke. Guys, uthi sasho njalo nje. Nangu Dumisani usemsamo ushunqisa impepho. Uguqe ngedolo. Uthi yabona nina bokhabazela. Yabona nina bongunezi. Ngize la ngizobonga. Ngiyabonga mina ukuthi-ke nike nangiphendulela. Yabona lo mfana kumele azi ukuthi mina inhloko yakuleli khaya. Yabona nje njengoba kuginqika ama-truck kanje, chaza kona ukuthi nithukuthele. Nangilwela nina. Yabona-ke manje ndodana kuzomele enze into efanele. Ungaxoshi uyise, angaxoshi indodana yami. Ngoba kutheni? Hhayi kodwa ngiyanibonga nina. Yabona nina? Ngiyanibonga. Akagcinanga ngokubonga. Uhambile uDumisani waya le kubo kaMambokazi. Wafika khona wahlala dining room engacelanga muntu, engatshelwanga umuntu ukuthi akahlale. Waqeda lapho wabhala u-4, washaya umzwilili wekhwela. Hayibo, sewuyangena nje uMambokazi ufica nangu baba ubhala u-4. Wathi ufunani la emzini wami ungangitshelanga? Wathi hawu makoti kamfowethu, yazi ngizwe iy'ndaba lana kuthiwa hhayi ama-truck ubuginqiginqi lekhaya. Hhayi angiphathi-ke ama-client ayanyamalala one by one. Ngithe awuthi ngeke ngizibonele mina ngokwami. Wathi uzohlekisa ngathi? Wathi hayi lutho nje nkosikazi kamfowethu. Ngihlekise ngani? Kanjani kulo mndeni nami? Angithi ngiyabona la ukuthi kuwa isinkwa sey'ngane zami, manje ngizohlekisela ngani? Ngoba nami lesi isinkwa sey'ngane zami lesi. Kuphela nje into engiyizele la ukuzokuvula amehlo wena makoti. Ukuthi uyibone lento ukuthi Uzwelakhe njengoba exoshe mina nendodana yami enkampanini yaseMkhize Logistics. Uthukuthelisa abantu abaphansi. Bathukuthele. Sonke isikhathi uma befika lapha enkampanini bayitshela ukuthi bazofica inhloko yale khaya bayifice ingekho. Uthi abazizwe kanjani? Phela mina ngiyinhloko yalo muzi wala kaMkhize. Manje ucabangani? Cathi uma kuxoshwa thina kuzokwenzakalani? Lalela-ke, ngicela uyitshele nendodana ukuthi ingithinte. Mina ngubaba oxolelana kabi. Uyaxolela lo baba, okay? Ngitshela ukuthi angithinte. Hayibo, impakamo kuDumisani. Guys, akupheli-ke lapho. UBahumi-ke uzamile ukuthi abe u-good wife to be. Ngolwazi lakhe-ke wakwazi ukuthola ukuthi hhayi khona indlela abangase beyithole ngayo imali ye-insurance yama-truck. Ushilo ukuthi hhayi cha, kumele sifunde i-contract esayisayina lapha kwi-insurance. Bayasho ukuthi uma abasebenzi besabasha enkampanini bayakhavwa. Kuphela nje kumele thina sithole ukuthi yiphi indlela esingasebenzisa le information ngayo sithole lezi imali. Nangampela Uzwelakhe wathi nanoma yiziphi iy'ndaba ezimnandi engase ngizizwe manje ngingajabula ngampela. UBahumi-ke wahlala phezu kwayindaba
wahlangabezana nabantu-ke abajwayele nabaziyo laphaya kwiy'ndawo zakhe-ke lezi zaka-accounting. Hhayi, bamnikeza ulwazi ukuthi ngampela i-insurance ingasikhokhe. Ubuye ney'ndaba ezimnandi-ke kuZwelakhe washo ukuthi hhayi, i-insurance izokhokha kuphela nje sidinga i-contract esayiniwe yakho ubaba uRadebe. Ayi guys, bahlala phezu kwama-documents babheka lapha e-ofisini emafayilini, lutho i-contract kaRadebe. Hhayi, uZwelakhe waqala-ke manje waphenikha. Wathi uBahumi, no, mawuzokuphenika. Wathi ayikho le contract, akhona wonke ama-contract abo bonke o-driver kodwa ekaRadebe ayikho, iyona impela lesiyidingayo. Wathi ehlisa umoya phela sithandwa sami. Mekuthi ayikho le contract, then asihambeni-ke siyobheka ekhaya kubo kaRadebe, simbuze ukuthi yena akanayo yini ikhophi ngoba i-contract ne-contract inekhophi. Okay, alright. Nangampela-ke wamane wamqabula straight uBahumi uZwelakhe. Wathi yazi wena ngakulethelwe inkosi. Wahamba waya esibhedlela. Befika esibhedlela, hhayi, ubaba uRadebe uyihlalele nonkosikazi wakhe bayaxoxa, bayahleka, bajatshulisa iy'ndaba ezimnandi zokuthi izo-discharge-wa ngikudala. Uthe hawu, ngaze ngabonga mengikubona usululama. Wabonga-ke naye. Wathi kodwa la ngize ngiy'ndaba ey'thinta umsebenzi. Wathi khuluma ndodana ngilalele. Wathi awungitshele ikhophi ye-contract kodwa unayo? Wathi ikhona. Wathi hawu, ngiyabonga. Waze wangisiza ngokungitshela lezi ndaba. Wathi kodwa ayikho kumina, ngayisayina laphaya phambi kukaDumsane. Emva kwalapho-ke ngase ngayishiya khona. Kwaphinde kwanzima futhi cause phela manje uZwelakhe akafuni ukuloku ehlupha uDumsane ngoba phela baxabene sense nje amxosha laphaya eMkhize Logistics. Kodwa bengena-choice, bekumele aye khona. Uthe nje efika emzini kaDumsane ubebhizi echelela amafulawa akhe. Wathi Zwelakhe ndodana, kade ngikulindele. Wathi uthini uma ukuthi kade ungilindele ngoba mina ngivaze ngisho ukuthi ngiyeza la ekhaya? Wathi hhayi, ngisho khona nje ukuthi emva kokuthi ungixoshe mina nomhlaba, ngiyabona ukuthi usuyabona manje ukuthi abaphansi bathukuthele. Ya, kumele yabo usipisele emsebenzini ukuze-ke lwehle ulaka. Wathi hhayi bo, angizele mina lokho la ngizele ukuzolanda ama-document. Wathi ama-document ani? Wathi ama-document asenkampanini ala ekhaya ngokungemthetho ebaluleke kakhulu kodwa kaRadebe. Wathi kaRadebe, hhayi ngiyayazi leyo. Ukuthi nje kuphela sengikhohliwe ukuthi ngayibekaphi. Wathi khululeka, nginaso sonke isikhathi, ngizohlala la ngizinze kuze-ke ukhumbule ukuthi wayibekaphi. Wathi engathi kuzothanda uba nzima-ke lokho, kodwa yabo mengase mina ungibuyisele enkampanini nendodana yami, mhlampe ngizothi ukukhumbula kancane ukuthi ngawabekaphi la ma-document. Ayi, wabona uZwelakhe ukuthi okay, leli khehla lihlakaniphile. Selifuna-ke manje ukuthi kube nika. Wena uzonginika umsebenzi wami back nendodana yami, ebese mina nginikeza le contract oyidingayo ukuze phela ukleyime iy'mali ze-insurance. Oh my gosh, lo baba, hhayi cha bakithi uyayibaxa. But anyway, asithembe-ke guys ukuthi-ke the good man will win. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabileni Basela Mazibela eKwababa ngomhla ka-17 July. uZwelakhe uqhubekile-ke nokufonela uMr Matlala iklayenti labo elikhulu leli phela elimane laduba lathi liyahamba-ke manje angelisasebenzisana neMkhize Logistics. Uncinge wancenga kodwa-ke uMr Matlala wathi akayingeni nje manje yokusebenza-ke naye. Hawu, emva kokudropha kocingo umane waphelelwa amandla, wabuza umfowabo